Wafethu lokhulumayo uLungisana waKhonazi abaningi-ke bangazi ngo-director lo. Ngihamba nosisi lawo ukuzothula udaba lakhe ukuthi afisa ukudlulisa into asifisa ukuthi iphume ngaphakathi enhlizweni yakhe. Okay, lo gqoke ibhisi emnyama ubafo engisebenza naye. Bafethu ngizocela ukudedela my sister azisho igama lakhe noma bafo ezisho igama. Sanibonani, igama lami uSinenhlahla waKamboyi, ngisuka e-Eastern Cape eFlagstaff. So-ke ngamanye amaxesha ndiyakwazi ukuthetha but-ke ndikhulele kwaZulu, so ilonto endisoloko ngikhuluma yonke ixesha endifumanayo. And guys, ngoba ngilana ngizonitshela ngokuthi ngizizwa kanjani. Guys, kubuhlungu but-ke ngizonichazela-ke ngakho konke. Ngicela ukudlulisela ubhuti aqala echaze, and futhi ngicela ukubonga kulabo bhuti bobabili ngoba mangibuka ama-channels wabo ngiye ngibone ukuthi bayasizakala abanye abantu ngokugonyuluka into engaphakathi, and nami ngidecide ukuthi ngike ngizobavakashela cause kuyangisinda and ngingedwa-ke. Ngiyabonga ubhuti. Yebo, sabonani. Igama lami nguMinenhle Isibongo Mtolo. Ngihlala eMatanda, kodwa ngingambizi ngoMinenhle bafethu. Ngihlala ngamandla that goes the master of flows that nobody knows who you know bafethu. Igama lami ngudla ngamandla. Lana bafethu sizokwenza njengoba senza-ke mfethu, sizosinike ithuba lokuthi agonyuluke ebese-ke sizama ukuthi ukululeka. Ukululeka kuyekusho njalo ukululeka. Bafethu siyabona ama-comment lapha, sizo-reply siphendule back sisho ukuthi abantu sebezizwa kanjani njengamanje yabo. Bese ukuthi iy'nkulumo zethu lezi ezisuke ngaqediwe sizozama indlela zokuyiqedela noma sizoyibhala sithi episode 2 ukuze nikwazi ukuthi niphinde niyilalele. Uma ukuthi usadinga ukuthi inkulumo yomuntu iqhubekapha uyizwa ukuthi phela, socela ukuthi ucommente lapho ukuze sizokwazi ukubona bese siyakwazi ukureply bese singene ukuze sikwazi ukuthi silungisele lo phutha. Njengamanje ngizomdedela my sister aqala udaba lakhe siluze ukuthi lusini kanjani benzakalani yena nobaba wakhe. Okay guys, ngoba beseshilo ubhuti la eceleni kwami ukuthi udaba lizoba mayelana nobaba wami. Kahle kahle mina ngoba ngizelana ukuthi kuningi ongaphakathi mina engikuvalele and engidlule kona ngenxa yezingxabano zabazali. Ngaqala nje ngiqale kubazali ukuthi noma kuthiwa ngingaqabana kanjani ningabozama ukufaka ingane kuyingxabano zenu ngoba zigcine zizilimaza and impilo yazo yonke njengami nje mina ngilimele ngaphakathi ngenxa yezinto ezazibanga ngingakabikho mhlambe noma kuthiwa bese ngikhona bengingakaboni lutho but egcineni zilimaze mina manje la ngimngaka nje. Okay guys, ubaba wami ngimaze ngo-2022 ngikhula noStefana wami, ngikhula nomama wami, hlala sobathathu. So uStefana wami ngingasho ukuthi ngoba kanangane yabo bengithathisa okwengane yakhe engithanda khona la kuyagula khona uma I think it was 2016 ya kwagula khona uma ngisafunda primary ngaleso sikhathi. Mayigula uma ahamba esibhedlela ngisabe nawo uStefana wami evuka ekuseni angeze nje angenzele yonke into engiyidingayo. Wayengasebenzi-ke but wayenza sure ukuthi ishumi ngiphuma nginalo ishumi lasude esikoleni nami ngifike ngiphethe kwezinye iy'ngane yabo. So emva kwalokho saqhubeka sahlala noStefana. Uma wahlala 6 months esibhedlela ne. Okay, wahlala wathi sebuya umana. Okay, saqhubeka sahlala nginosisi omdala ngoba ehlala emakhaya kimi. So usisi omdala mayebuya ubuya nezinto zasemakhaya ezazimxakile. Mayefika lana sixoxa ngimbuza ukuthi hawu Sibanibani, ngoba ngiyazi phela ukuthi lo bese ngikhulile mhlawumbe ngangenza grade 5 or grade 4 lapho. Ngiyazi phela lo muntu ukuthi akuyena ubaba wami. Ufike nje sengikhulile futhi ngangisathithiza. Ufike sengikhulile sengifunda esibili. Ubani ubaba wami mhlawumbe uyamazi. Hayi ashaya ngathi hayi angayinaki lo nto. Aqala ngibikisa athi uyena ubaba wami. Abona ukuthi phela naye cause njengosisi wami omdala cause bengizwe ingane kancane sisakhula sayovakashela ubaba wami nje khona ngentombazane kuthiwa Amo babethanda ababa Amo sakhula nje sayovakasha kababa and akulula ukuthi ngithatha imithwalo yami ngiyovakasha kaStefana wami, akulula. So noma futhi wayengazi sasingafiki ngisho lapho, sasingafiki nje mayigoduka ngoDisemba siyahlukana ngekhaya kaMama nawe ekhaya kubo hlukana kanjalo. So
ngizothini ukhula nje ngithi ngiyovakasha kababa wami mina bekuyinto engayazi. Okay, it's fine ke ngimbuza usisi wami agcina sengitshela ukuthi hayi sinevele shuthi ngoba phela usumdala. I think I was doing grade 7 lapho. Usumdala sine and ngiyabona ukuthi uyayibona lento ukuthi ayikho. Ubaba wakho ngiyamazi ukuthi uhlala futhi ngiyakakhona namhlanje wayethunyiwe ngakhona. Wathi akukho ufuna ngidlulisele yena. Owangitshela ukuthi ebusuku ethi kusasa ngiyakhona. Okay, ngadecide ukubhala iletha ke ngibhalela incwadi because nami ngisamncane. Ngangiphatha le phone encane ethi mobile yabo. Ngabhala nenamba yami ngemuva kulethe okay it's fine. Mayifika usisi wami amnikeze ngizozwa ngekhona. Yo guys, ngizwe voice yakhe ubaba. Ngajabula, ngagquma, ngaxoxela ngisho bonke abangani bami ngixoxa naye baba like akukholakalanga. Hayibo wathi nje mntanami right ngathi yebo baba kunjani. Oh ngaqinga kuze ukuthi ngikhuluma nobaba. Wase wazichaza ukuthi hayibo awungizwa yini mina ubaba wakho like intokozo engayizwa angifuna uqamba mangakhothi sekudlula iminyaka ungamazi sekudlula iminyaka because mangizwa sahamba mina ngangina 3 or 4 sisuka la behlala khona. Okay, mangizwa ke leyo nto leyo ke ngijabule yabo siqhubeke sixoxe naye efonini. Kwazothi ngelinye ilanga ifoni yami ngiyishiyile saxoxa ukuthi sazohlangana. Kwazi ngelinye ilanga ifoni yami ngiyishiyile ekhaya kanti uzofona kukhona uma inamba ngangiyibhale baba wami wangempela because ngami ngisamncane ke ngangazi usenzani. Ngathi baba wami ngempela. Shuthi uma ayibambe le phone le mayebamba uma iPhone azi ukuthi uyena. Ngathi ngibuya nje kuyodlala akabuzanga lutho wangishanga esibhakela wangihudula phansi ngangazi nje nami ukuthi kwenzakala because akaza ngichazela wavela wangena nje ngenqindi. Wangena nje ngenqindi. Okay ngicela ukuba nombuzo ke la ungena ngenqindi nje uyakushaya kahle. Yeah, wayengishaya. Ukushayela ukuthi akuthe kufona ubaba wakho. Yeah. Which means yena ubengathanda ukuthi uhlangane nobaba wakho kahle. Into bengayifuni vele. Okay, uma ucabanga yini idala ukuthi engafuni uhlangane nobaba wakho agcina usithola isitory ukuthi indaba engafuni. Ukuthi izitori zabayifana. Ubaba uchaze sakhe uma uchaze sakhe but ngiyakholelwa kuma ngubuyele umuntu ongikhulisile. And sababa ngize ngisithathe serious. Ubaba wakwazi ukubiza amaphoyisa ethi akaqosha umami namsamncane ecabanga. Okay, story nawo uzwayo lesokushiwe. Yeah, story leswayo leso. Okay mana look isekula mama njengoba uhlala nomama wena uthini noma ixoxe uthi kwenzakala kahle kahle njengoba uhlala nomama ngithi umama uxoxela sakhe story. Yeah. No baba uxoxela sakhe story. Sithini ke sixoxe umama mayikhuluma nawe. Uma istory asixoxayo ngina ukuthi nje ubaba wami ube umuntu oyuseless, dabutshwala, ubengasiza indawo uma usebenzayo. Phela behlala endlini yakhe ke uma usebenzayo uma bengenamuzi efika la eThekwini bahamba ohlala nobaba wami ke. So nje bengasizakala indawo babona izingane ke izingane beziza zohlala noma zidla imali yama endinami ngisamncane nangu akhona naye. So uma bengakwazi ukunakekela inqwaba yabantu so wa decide ukuthi vele bayaxabana wakhetha ukuthenga umuzi ke mina la siseza ngapha kanjalo. Oh okay. Into ongivezela wona ngisedlanga nje ngibona ngayo. Ngibona ngazi ukuthi into exabanisa uma wakho nobaba wakho ukuthi ubaba wakho bengasifaki isondlo ekhaya. Usho njalo ngithi. Yeah. Iyona into baxabanisayo uma ichazela yena ngeside lakhe. Yeah. Okay, kanti ubaba uthi ubaba uvela athi nje uma uhlanya mangibuza ukuthi uhlanya nje umuntu ongazazi ukuthi ufunani bemchaza kanjalo. Okay, angisayida alikisayidi mhlawumbe engisayida kulona ukuthi ngifuna ukuzwa izitori ukuthi izinto ephathekayo yabo uma ngibheka isitori sikababa ubaba utshela ukuthi uma umuntu ehlanyelayo usho njalo kuphela. Yeah, uchaza kanjalo. Bese ukuthi ulo uma uyena uthi ubaba wakhe ukuthi asifake isondlo. Yabona ngendlela engibona lento ngiyibona kuyinto mhlawumbe engazi ibaqhazi leyo nto leyo ukuthi ikhona into esirious ngempela yenza ukuthi behlukane ngendlela abahlukana ngayo because angiboni isitori yabo isitori amagazi ukuthi nabakulezi isitori sokuthi ngoba wengane ukuze bezokunikeza understanding asike sithi wena noma ufika kwe athi ukuthi wena mana wena uma ufika ukukhuluma nobaba umbuzi uyamtshela yini uma uthi hayi mase ngimbuzile ubaba ngikutshela kanje
bengingakwenzi lokho because angiyena umuntu othanda ukuthi uma izinto ayithuthele ngaphansi. Bengithanda ukuyithulela but nami sengikubonile umalo kade ekhuluma ngakho because ubaba even sekwahamba mina wayomfuna le ekuhambeni komfuna kwami because kufana nokuthi ngahamba ngayomfuna ngokuthi ngatshela usisi wami sakhuluma naye yena akazaziqale but ubeyazi ukuthi ehlala kimi. So sengimtholile akangisiza indawo ayikho indawo angisiza kuyona so nje kubuhlungu ngifuna ukuqamba amanga namanje akusizi lutho. Angisizi ngalutho babona. Okay, so isizwa ama-comment nguthathile but njengamanje yami i-comment mina engayizwa isho ukuthi ubaba bekuthi umuntu ophilayo lo osaphila umuntu odinga ukuthi uye emaphoyiseni eyofaka isonto wena ithini ngale uvo lwami mangibeka kuwena ukuthi ahambe ukuthi kube ukuthi mhlawumbe iyasebenza sikazi ukuthi okay uma isebenza mhlawumbe uhola 50,000 kube ukuthi nje unemali enqoma phakathi mhlawumbe 25,000 azofaka isonto ngayo wena uthini ngalelo side lelo. Mfethu mina sengidecide ukuthi ngimyekele izinto ayenzayo just because uyazi ukuthi wayenza kanjena. Mina nje ngiyathandazela ukuthi uNkulunkulu angiphumelelise kumaphupha ami ngivuse ikhaya abone futhi ngiqhubeka ngoba angisafuni lutho ezongihlanganisa naye ngempela angisadingi lutho ngisadingi lutho. Okay. Bafethu namhlanje angibile ngama-comment yabo kodwa mina engakusho Siningi ngisacela ukuthi lento ngiyibhekisa kubaba because yabo ubaba kaSiningi he was not man enough ukuthi abe sempilweni yaSiningi. Ubaba kaSiningi wahluleka ukumela ama-duties akhe njengobaba. Yabo mina bangathola ingane manje ngajabula ngenye indlela mfethu. I know that happiness yokuba nengane yonke ngiyaziphiwa abashana enginabo egcikeni. Ubaba kaSiningi wahluleka ukuba ubaba. So there is no need ukuthi njengoba uthi wena mhlawumbe usuggest ukuthi alele isonto or ahambe eyombobo or something. No, abamyeke because uhlulekile ukuvezile empilweni yakho ukuthi empilweni yaSiningi ahlala ukuthi useless. Yabo so Sinesi swami sabo engicela kuwena ngicela ungayinaki izinto eziuseless empilweni yakho. I'm not saying khohlwa ubaba wakho uyohleza ubaba wakho ubalekile empilweni yakho. That's one thing for sure ngakutshela yona ubalekile empilweni yakho but ayikho into akwenzela yona. Akakukhombisa uthando, akakukhombisa isineke futhi akakunaki. So wena kahle unoma unobaba but bonke labo bantu ba-exist through uma wakho. Uma ubaba wakho uma wakho. Yabo? So ngicela mina uyitshele ukuthi nje mfethu akube ukuthi nje ya ubaba ukhona but ulapha. Like ungangifaki uqhubile. Kodwa ezo lento ngisho. Wena mfethu yabo mina sine ngiye ngabuka like kade ungikhombisa ama-video akho mfethu. Mina mfethu unetalent mfethu enzima. You can do izinto ezinzima ngempilo yakho. Yabo khohlwa izinto ezibambezela wena, khohlwa izinto ezicindezela wena. Yabo lezi zinto ezikukhalisa izinto lezi ezikuphatha kabi zikhohlwe ngcono ucabanga ukusasa ukuthi sasa ngizokwenzani ukuze impilo yami iqhubekele phambili, ukuze impilo yami ibe ngcono, ukuze nami ngikhule ngokwempilo. Le nto le awuyithathe ikukhulise ebese kwenza umuntu ongcono. Awuyithathe ibe wena ibe motivation yempilo yakho ukuthi wena uzolwela ukuthi ikusasa lakho liphumelele even though ubaba wakho engabanga khona empilweni yakho, ubaba wakho engabanga ubaba empilweni yakho. I know ukuthi uyabona nje ubaba wakho kade engekho empilweni yakho esikhathini esiningi ngoba kwangempela ngikholela izinto ezifana. Showcase there are some challenges ozodlula kuwona la uzosho khona ukuthi I wish engabe khona ubaba kwangempela. Yabona? So thatha lawo moment wenza motivation. Thatha lawo moment aququzele ukuthi wena ulwele impilo yakho. Because la impilo yakho mfethu akuyona impilo yababa wakho, akuyona impilo yamama wakho. Ekugcineni impilo yakho kumele uzenzele uma uzohamba. Baba wakho njengoba engekho umthathe njengoba uvela usehambile. Awulwele wena manje. Mdala mfethu ukhula manje uyibheke ukhohle indaba yababa wakho. Mina lokho engakusho ungamhuphi ungumlandeleli ngoba naye ahubhanga umlandelaka. Wakhohlwa ukuthi unengane. Nawo awukhohlwa ukuthi unebaba unobaba. Ukhumbula ukuthi noma wabo ubaba wabo uma wena. Wabo umngane wakho wena.
Ezwa into engishoyo. Ya, bese wena bengakusho. Okay bafethu siyabonga kakhulu. Ngicela nje manje uphinde uthi ngikuphi ithuba asho yena ukuthi since sokugwina inkulumo esiqhamuke kanje yini ayicabangayo ukuthi mhlambe ingakwazi ukuthi akwazi akuzwile akwazi ukuthi akucoshe umakhe ngaphakathi umpholise lesa silonda sababa yabo because bafethu kubalekile ngempela ukuthi egcineni empilweni angithi impilo ufukulwe qalelo umzalo wakho uphile emva ubulelo umzalo wakho uphile ebese ashona umzalo wakho usale wena uphise kulwa wena ke manje sekuthiwa indoda nendoda umayiyela yabo so bafethu ucela ukuthi integeleni nje manje kakhulume sizwe kuye ukuthi uthini ngalolu show bafuna ukuthi futhi siyabona ukuthi alungu siphinde futhi sibheke ulungu ukuthi yipi indlela angasizakala ngayo nethemba usithole amazwi abhodi ngisho ukuthi angiqinisile la bona futhi ngizokwenza njengoba beshilo ngoba bese sengikhetha ukwenza bona ungcono ngoba akusizi ukulandelana nomuntu ongangisi indawo enwesiphathi ufika kwakhe empilweni ngaxabana nesitefana sami because asingangani mina bese ngithatha njengengane yaso nje since kwafika yena ke sabona ukuthi shuthi ngiyabona ukuthi akayena ubaba wami wadecide ukuthi yabo asesinakho ukugejana nje ungenasidingo sehleze ethenitha mina bangitshela ukuthi uguga manje ngiyarealize ukuthi since 2022 nje sewangishintshela yena shame uyazama ukufihla lokho angiphi imali mangicela ngisho ngamfonela ngiyephi ngisicela ngifake 100 rand uyakwenza lokho ngisho khona nje ngigcina ngangikamashu amfone ngasicela ngifake 50 rand ngathi ngiyabona usendi 100 rand so nami ngiyafisa ukube angizange ngambheka ubaba wami ngaqhubekela nesitefana sami because sengibonile ukuthi isona esathunyelwa uNkulunkulu empilweni yami sengibonile bathi ngiyabonga ngamazwi enu ngiyabonga futhi angiqinisile angenze ngabona ukuthi lokho ebengicabanga vele ngoba bese ngicabanga kuyikona njengoba esho ukuthi uyasho ukuthi ngetalent futhi nami ngiyakwazi lokho keke nje ngiyabheja nje ngetalent lami futhi noma ngiyephi noma ngabizwa nje manje kuthiwa ngami ngo-actor and nje ayishe ngayenza nje leyo sindeyo ayikhingi so guys ngiyathembisa nani enikhule njengami because ngiyazi ukuthi angikho ngedwa ngesisimo guys cela niqine ifunde isikole yakuzoba khona izinto empilweni yabo because khona abantu abakulimazayo endikuvuke konke sekuvuka konke but guys icela ngizime ngiyacela bandla impilo iyaqhubeka ayimile not like imino oqala not like wena futhi oqala futhi agcini aqala ngamagcini ngawo futhi if udlula ngesimo ngidlule kusona nje bekezele ipoza yami landela amaphupha akho uNkulunkulu uzokubhekelela iloko njengakusho futhi ngiyabonga ke kubo. Okay bafethu siyabonga kakhulu ningakhohlwa lapha yana subscribe bese ke bekuthi mhlawumbe khona ama comment lapha nje comment umuntu bekuthi khona ufuna ukwazi uzothatha inamba lapha 0636536493 ku YouTube iThemba Studio izoqhubeka episode 1 siyabonga download